Yaba mfowethu. Sanibona. Nibekelela uPhungalenja insizwe nogeja sentobini isitudla sendoda sithundi siyafafaza nomtshelo wangafazi kaningi inkuzi yembongolo. Ngeke ngilanda futhi bafowethu namhlanje. Angifuni ukuba umjaphule emzini yabantu. Njengoba naninazi ukuthi ngiyinkosi yengqondo inkosi yokucabanga. Ngivakashele namhlanje inzuzo media bafowethu. Angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba neThoyota nesonto emhlanje ngilanda le. Phansi komhlaba yalingana. So into eyenzekayo bafowethu ukuthi ziyasha. Uyabona lento leyo. Sisi angilwazi udaba lakho ukuthi uze ngani la ekhaya kwaPhungalenja. Ngisacela ukuthi uthathele lithuba ubingile lababukeli lapha ekhaya phinde usho ukuthi ingane itopic namhlanje uze ngani la ekhaya yini ofuna siyikhulume lokhu udaba ufuna silutekile la ekhaya awuthathi nalithuba ubingile lababukeli. Sanibona bafethu anibingelela uMacananavister into ezimnandi sidomnandi mawuthanda. Sinzuzo Productions namhlanje sizele kwaPhungalenja kuyinjula buchopho esengqondo inkunzi yokucabanga ezweni lonke inkunzi yamakhanda khanda njengoba sizilele namhlanje Sinzuzo Productions sizokhuluma kahle kahle noPhungalenja la. Njengoba nazi bafethu la emhlabeni ukuthi siphila kanjani abantwana kahle kahle ama 2000 angibeka kanjalo ama 2000 ayahlupha dumile ukuthi ayahlupha awezwa kahle kahle ayafeba ne sizile ukuzokhuluma ngalonto lokuthi Phungalenja yena njengoba umuntu owaziwayo kangaka emhlabeni eyingqondo eyinkunzi yokucabanga emhlabeni wonke yena uzizwa kanjani ngalonto lo eshow ngabantu emhlabeni ukuthi ama 2000 ayafeba akhipha izisu ala nabantu abadala yabo zonke lezo zinto sizokuzwa kuyena ukuthi yena ucabanga ngazo zonke lezo zinto ezenzakalayo. Macananavister njengoba wazi ukuthi mina ngimhlazi ngiyinkunzi emalunda ayikho lento ethi ukhona umuntu isfebe ikahle kahle isfebe umzali yes uma ubona ingane mhlambe intombazane ifeba kuyokuthiwa ngesizulu sakithi ukhamba lifuza imbiza wena nje manje mongenzeka ukuthi uzale amadodakazi amahlanu bese lezo ngane lezo ziyaqala ziyakuhlupha kusho ukuthi zibonele kuwena ingane ifeba kanjani ingambonanga umzali efeba uyabona shuthi kahle kahle ukuthi uqonda ukuthi abazala abafebayo impela nje abazali abafebayo ngoba manje mina ngiyoPhungalenja nginazo ingane mina zo 11 amantombazana odwa ngeke mina nginomthetho ngizazi ukuthi ngubani ingane zami zifebe ingane zami zenza lento engayenzanga mina akazi ngitshontshe mina uma ubona ingane itshontsha kusho ukuthi ifunde kumina you understand into engabekisa ngayo ukuthi namhlanje umuzala Macananavister namhlanje uzala ingane intombazana uyithi igama uthi usinenhlanhla kumele ilandele igama layo you understand ibe nenhlanhla yokwenza into eziright ingabe nenhlanhla ukuthola amadoda abantu uyayizwa leyo nto uma uthola ingane kumele ikhulise ngendlela yayo neBhayibheli njengoba lisho lasibe sifunde you understand so uma uthola ingane namhlanje ingane kumele ibheke ukuthi yenzani ingane uyazi mina ngikhule emhluphe ekhaya bebazi ukuthi mangabe khona umuntu oshayiwe somewhere ushawe mina isasuspect ukuqala ukuba Phungalenja you understand sizadlala buhlupha behlupha nawo njenganabo laba bangeza manje yonke ingane nestage sayo you understand ingane na 5 years kumele icabange okwengane na 5 you understand ama 2000 okwenza ukuthi ama 2000 ubona ngathi ahlaza ama 2000 ahlupha ukuthi esikhathini samuva ngasho ukuthi from 97 kuyamuva abantu abahlupha kakhulu from 98 kuza la sikhona manje bonke labantu bahlupha why behlupha because bazelwe apartheid ngasekho you understand thina isikhathi sizalwe apartheid ibikhona you understand so umthetho ubukhona le nto yamalungelo ibingekho le nto yokuthi umuntu kumele aphile kahle ayicabazezele yonke into afuna ukuyenza ibingekho you understand so wona nje kumele inzuzo namhlanje engingakusho kini ngaphansi kwenzuzo production nami ukuthi ayikho ingane wathi yahlupha yonke ingane cabanga sokingane ayikho into eshintshile umzali you understand yiyo lento mina ngeke ngithi ngizele ingane ngithatha umthetho kaRamaphosa leParliament umthetho kaBhecele le epolice station ngizofundisa ingane la Bhecele umthetho wakhe le you understand uBhecele into yaziyo ukuthi abopha abantu uBhecele into yaziyo ukuthi amelana negebengu uBhecele into yaziyo ukuthi kahle kahle uBhecele udila nobudlongdlongo obusezweni
You understand? Ngeke ngithi mina namhlanje ngithi ngikhuza ingane yami engiyizele uyengekho bhecela endlini ngomnyama la nomfazi wami. Ngithi ngiyikhuza kusasa. Eze kubhecele ngisiqoqo soChuck Norris ezela endlini ezofuna ukungitshela ukuthi mina ingane ngiyikhulise kanjani. You understand? Why ngayizaleli yena ingane noRamaphosa bakhe bazikhulise bona ngendlela yabo. You understand? Into emosha ingane njengalesi sikhathi ngalesikhathi ukuthi kunamalungelo. You understand? Thina sazi ukuthi ingane kudala hayi kusasingena amalungelo. Ayikhona amalungelo. Kodwa yayikhona indlela yokukhulisa ingane. You understand? Ingane muyizele amafishane. Ingane muyizele kumele ifundise umthetho ngesandla esiqinile sensimbi. You understand? Because kunzima ukufaka into kumuntu omnyama ekhanda. You understand? Into kumele ifake by force ikakhulukazi enganeni. Ngiyobaba mina nginayivi ngokushaya ingane. Ingane ngishaya umfana esiqala ukuhlupha, ukujwaqa ingane esiqala ukuba indoda. Unge usilando 18 years, isilando o 20 something. You understand? Ngeke mina ngisukela ingane ngafuyezi ngishaya ngiyubaba. Mina kumele ngubaba ngifundise unina wazo ukuthi la ekhaya siphila kanje lo umuntu engimthethe kubo ngamletha la ekhaya. Uyayizwa le nto. Kumele ngimfundise la ekhaya siphila kanje nathatha umthetho awudlulisele inganeni. Yingakho umfazi ethwala ekhanda indoda ayithwala ekhanda misendlini. Uyayizwa le nto leyo. Ngicabanga ukuthi uyaphenduleka manje ngithi mina akekho umuntu isfebe unina. You understand? Uyezwa isalukazi sithi ingane yami yafebe. Uyena isfebe esikhulu. Uyayizwa le nto. Uyena ofundisa ingane ufebe. Kumele kubanjwe yena phose emlilweni ukuze unqande ufebe. Ngiyazela babukela ukuthi ngempela kuyashisa la ekhaya ngempela uPhungalenja usigeqela amagulo kwangempela la ekhaya. Okay. Manje budi ngicela ukubuza uthini kulabantu laba abangomama ne abasemakhaya ingane zabo ezibahluphayo lezo 2000 ungamlule ukuthini umzali obhekene naleyo nkinga leyo yengane emhluphayo elandela yona imithetho yoRamaphosa nabo obhecela obashone uthini kuyena ingane yakhe ngayifundisa kanjani ukuthi iyeke zonke lezo zinto kuna verse noma ngazi lokubani elithi induka ayibulala umntwana uyabona uswazi alumbulala umntwana induka ayibulala ingane. You understand? Shuthi sinabashawa gabi yazi umgozi bongashaya ingane yini uNina-Macananavister. Njengamanje uzozala ingane yakho mhlambe zibe mbili ingane noma zibe ntathu lesizela abafana ngokusho waduma kahle 18 zela amadoda amahlanu amabili aboshwa amathathu azikari konke. Uzoyikhulisa ingane yakho itotoze manje ibize lapha ngongwane no bani ibiza ngelezi ibonzo kuyiteketisa. Thina ngaphandle misijontshela ingane ngeke siyiteketise. So igaxitera sishise. Asinasikhaso ukukhuza ingane thina. Uma ulisakhelane nawe wena umakhelwane lapha ngeke sithathe ingane yakho sifundisa umthetho. Asisekho leso sikhathi. Because sayithatha ingane yakho sishaye ngokuyikhuza kahle bese sivulile icala. So yeke itshontshe. You understand? Bese siyibamba. Mase ibamba sigaxitera sithela ngopetrol siyishise. Because kusho ukuthi lengane yazi ngabona ingane siyotshontsha umakhelwane. Kusho ukuthi ekhaya akutshontsheleki. You understand? Wathi umqumeni akanacala umuntu melambile. eSouth Africa kunomthetho onganakekiyo othi umulambile wangena lapha eShoprite. Uthatha isingo uthatha icold drink. Uyazi uhlale phansi udle. Mabe bakubuza bathi ngilambile nginayo imali yokhokha maybe bakubophe. You understand? Leyo nto leyo ungayenza noma ikephi emhlabeni. Uma uhlala nabantu abanengqondo bazo-understand isimo sakho. Kodwa manje uzongena la ngefastela ngikhile emnyango. Ungilinde ngiphume bese ungena ngefastela la endlini. Ufuna ukugqekeze utshontshe uthatha ofuna ukuthatha yena semuhambe nakho. Usho ukuthi kahle uyisela usuhlule ekhaya kini. Ukudla wasekhaya kina ukuzwa ukusuthi. So bese ukuthathe ke thina sikwenza ongakazi bakwenze khona ekhaya kini. You understand? Okugaxitera sokushisa. Ingane moyizela ingane. Isencane iqala ukuba ingqondo zomuntu kwahlukanisa okubi nokuhle. Khuluma nami imosha. Uyithatha ibeke phansi. Uyihlalise la. Uyitshela ukuthi lokho nalokho akwenziwa. Miphinde yenza lezo zinto kusho ukuthi ikhanda liqinile, thambisa ngoswazi. Understand? Uyifaka induku leyo ngane, uyishaye ngendlela yokushaya ingane. Ngisho ukuthi ingane zisaqazwe phansi. Ibulawa but ingane iyafundiswa ukuthi lokho nalokho akukho right. Okuright yilokho. You understand? Ingane uma uyiphuca ireza, idlalisa ireza or umeshisi. Iphuce leyo nto eyingozi. Uyithatha ibe ngakwena. Uthathe lento eyithoyize efanele yona. Inikeze ingane. You understand? Idlalise leyo. Into emosha ama 2000 namhlanje
ukuthi ama-2000 azazi ukuthi asemadala kunabazali babo, azazi ukuthi wona acabanga ngcono udlula abazali. Ngeke umuntu awacabanga udlula umzali wakhe. Ngisho athi umzali wakhe uyahlanya, wacabanga kanjani ukuthi kumele aye esibhedlela yokuteta? Wacabanga kanjani ukuthi kumele anqamele lithumbu ekuyilona ehlukanisa imphefumulo emile? Wacabanga kanjani ukuthi wena uyingane yakho? Ucabanga kanjani ukuthi wena ingane yakho kumele ulale udlile? You understand? Yini ungazondli wena kube wena osebenzayo la ekhaya? Mawukuthi uyingane ucabanga ukuthi usungumdala. Uyayizwa le nto. So namhlanje into engingayisho ukuthi ayikho ingane yake yacabanga udlula unina. Ngeke namhlanje ngikufundise ukubhukuda. Ucabanga ukuthi ungancolisa mina emanzini. Amanga lawo. You understand? So engingakusho mina enganeni ukuthi ingane aziphathe kahle. Because umngozi bukhona bukhulu, buningi ekutheni umuntu angamlaleli umzali wakhe. uNkulunkulu akakubusisi ungamlaleli umzali. Uqala ubusisa umama la ekhaya kuvuma athi ingane yami yalalela. Uyangizwa kahle. Bese uvunywa uyihlo. Before uya kuNkulunkulu or edlozini. Because idlozi ngeke ukuthathe lokususa emndenini. Ayikho la nto. Kuzomela ukuthi wena uvunywe la ekhaya. Ube yisethenjwa la ekhaya qala uthumeke, ufunde. You understand? Because isikhathi sesiphila kuso ngalesikhathi sekuyisikhathi sobunzima. Uyangizwa? So lento lena inkinga kakhulu sibhekana ne-challenge enzima ngalesikhathi samanje umuntu eyikhulisa ingane uzoshawa. Uthi ayikhuza ingane uboshwe ingane kuvulela ikhesi ikuvulela icala ingane ushawe kahle umuntu omnyama sephuciwe amandla akhe sephuciwe ubuntu sesiphucwa kusekho kuthini. Ngiyayizwa nto ilokho nje engingakusho nje manje Macananavister. Ngiyakuzwa konke okushoyo bhuti wami, ngiyakuzwa konke okushoyo. So uthini ngomuntu oneminyaka ewu-25 njengamanje 25 or 26 usenengane eziwu5 noma 6 kodwa uhleli kuba kashadile, uthini ngalowo muntu lo? Intombazana. Yeah, intombazana. Wesisi wami bathi uMacananavister. Inzima kakhulu leyo ndaba ngoba uma ngithatha ukubheka inkinga isuke ekhaya. Uyabona engakusho ngengane intombazana ngoba lo muntu usuke seyingane. Uzongixolisa usami kunesiswazi ngaphakathi, yabo. Intombazana nomswati. Umuntu obhekane naleyo nto uyazi kahle kahle kungayiphatha kahle. Abantu kumele bazi ukuthi uma uyintombazana kumele angizalelekini. You understand? Kodwa ke esizulwini emhlabeni wonke jikelele amantombazana abhekane nenkinga yokuthi ayathuka. You understand? Abazali, omakhelwane, umphakathi wonke umuntu abafana ukuthi uzalela kini, wena isfebe ini ngoba lo muntu uzela unengane. You understand? Iqala la inkinga weMacananavister. Uthola ukuthi uyazala wena manje uzala esithenjini. Uthi uzala esithenjini uma wakho ashona. You understand? Okay, noma wazalelanga esithenjini uzalelwe ekhaya kini impela uma wakho ashone bephi uma wakho ungizele sokumele ubuyele uyohlala ekhaya. You understand? Ugogo aqinise kakhulu isandla sokuthi nizingane no6 and ugogo nje manje uyasiqinisa isandla lapha kuwena uyakuhlukumeza. You understand? Uyaku-abuse ugogo, uyakuhlupha ugogo, wena osebenzayo la ekhaya sisigqila. You understand? Leyo nto le ingozi kakhulu enganeni because ingane iyathatha into encane. You understand? Uma lokhu ufaka into engane lokhu ihlukumeza ingane lento le yakhela enhlizweni yengane nasemqondweni icabanga ukuthi maybe kumele sikhule ngokuhlukunyezwa nawo ukuhlukumeza omunye umuntu idele igcina ingasazazi ukuthi kumele ithathe ini yeke ini empilweni. You understand? Ngibekisa mawuthi ukukhona ingane yakho manje khona ingane engenawo abazali because mina mangithatha ubheke emhlabeni abantu okuthiwa bayifebe kakhulu ungalandela umlando wakhe lowo muntu uzothola ukuthi lo muntu akanabazali. Lo muntu ukhule kabuhlungu ehlupheka ehamba ngenyawo esikoleni engenasicathulo. You understand? Lo muntu ekhula kabuhlungu waqeda isikole ngenxa yenkinga. Yayizwa leyo nto. So umuntu kanjalo usuka athatha impilo yakhe bese uyayidela ahambelana nabantu abadala edinga uthando. You understand? Lolo thando angalitholanga wonke umuntu mase emncane kumele athole uthando. You understand? Yeah. Uthola ukuthi nje manje ingane ina 6 yathunya ukhamanzi, yathunya ingane yofuna inkomo, yathunya ingane yahamba ingane
yendaweni eyikuthi intombazana kusho ukuthi umndeni awunankinga awunandaba nengane you understand labo bantu kumele bathathelwe inyathelo baboshwe yayiza leyo because bahlukumeza ingane izolahla kusasa layo iyaphuma esiporweni sempilo yayo you understand ingene ihlathi uyayiza leyo ihambe ijaha izinto ibone osisi abadala bephila kahle befake amacici bephila kahle naye besijaha izinto you understand bese leyo ngane leyo uthola ukuthi njalo manje wena awuzazi ukuthi kumele ufunde wena awuzazi ukuthi kumele uthandane nomuntu ocisha lingane nawe siyazi ukuthi umuntu esifazana kumele abe mncane kunento uyayizwa leyo nto uthola ukuthi ingane manje na 13 sisheshe yaqoma because idinga uthando elithola like uma wayo kade ashona you understand ugogo ehlukumeza ubaba umama omncane you understand stepmother or stepfather samhlukumeza la ekhaya akazi ukuthi kumele ethathe ini ahlanganise nani so kumele ahambe lo muntu angene ihlathi manje afuna nothando angikaze aluthola you understand kunenzo labo ngaphandle kunabantu abathatha okuvukayo you understand kunabantu besilisa abayiphuzela utshwala abantu abathi mayibona ingane encane babona into yokudlala nje uyayizwa loo nto le ngane ithi ifuna uthando ifuna ukunakekelwa yazi ukuthi confused kahle kahle ine trauma you understand ngenxa yakho umzali ongayizali uyayizwa loo nto iBhayibheli lithi malululeke ingane bantwana hloniphana abazali benu ongangoyihlo umthande njengoyihlo ongangonyoka umthande njengonyoka ungathatha umthande udadweni ongangonyoka umthande njengonyoka uyayizwa loo nto so uthola ukuthi wena uyistepmother awuyicabangele ingangicabangele zakho lezo ufike wayizala la ekhaya ezomyeni wakho lo ufike wamgana la ekhaya noma wathandana nawe wakipita naye la ekhaya asazi naye sesizigqila lapha kwena you understand lezo ngane obvious zizohlupha ezweni maze ikhula noma umfana noma intombazana izokhula uma ukuthi umfana ahambe yotshontsha le sibambe zishise because wena la ekhaya uyifundisanga umthetho yayizwa lana uthola ukuthi intombazana izohamba yomitha ilali nomuntu ogulayo nemkhuhlane you understand kuno STI kuna yonke lento lene khona ezweni kuno HIV kunani nanto ukuthi ingane ihamba ino 13 years yolana umuntu na 40 yes uyamitha lo muntu you understand maqede lo muntu no 40 years uyenikeza imali yokuthi ihambe ingane yokhipha isizwe wancala uNkulunkulu you understand lokubula lengane ayazi na 13 years ithukile isibulala umphefumulo ikhipha isizwe you understand uthola lo muntu no40 uyakwazi uqedisisa lo muntu ingakho government ithi wonke umuntu above 20 years olala nengane na less than 18 years kumele aboshwe because ngisho wathi abathangana kumele aboshwe because uyikhohlisile lo muntu akwazi ukuhlukanisa uyakhohliseka you understand uthola ukuthi ingane namhlanje ino 12 ino 14 ziyamitha manje lo nyaka esiphuma ku 2021 bekade kudumile ukuthi ingane ezino 9 years kuya ku 12 years ziyamitha you understand 9 years kuya ku 12 years ziyamitha if you primary grade 6 grade 5 grade 7 ziyamitha you understand bekudumile lokho kodwa bazoboshwa bangaboshwa you understand so engakusho ukuthi kuyingozi ngempela ungayinakekeli ingane kuyingozi ngoba ingane noma yakho noma ngene yakho ithatha lento oyifundisayo yabona ube ingane inikeza ukule ekhaya idla untshontsha mntanami izokutshontshela nawe ngoba makhiyona sebeyakhiya endlini zabo ikutshontshele wena izodayisela thina makhiyona sothenga thina ngoba into ziyathula uyayizwa lo namafutha njengamanje ayabizi izingane phela utholethe ngizothenga mina ngizothenga phela ngikade ukuthi ungakhuluma yini mi 10 rand ngithi 30 rand understand ngokunjalo sipromoter in gebengu nobusela understand so thina sabantu abamnyama into kumele siyenze kumele sibambane yabo nje mina ukube uthiwa yimina engibusayo bengizobeka umthetho ukuthi uma ubona ingane iganga noma ngothiwa akuyona yakho ishaya uma uyibona ingane iganga ikhuze motha ikulalela ishaya you understand ukuze ikulalele ikuze ukuthi ayikhuza uyamthola mina nguphukana nyakulela yakho mina you understand ngengxile yakho lapho kodwa bengazi mina isikhathi ngidlule ngaso bekwazi ukuthi
umuganga kumele ushawe. Uma ubonakala udlala nengane yentombazana umfana kumele ushawe because uyagana. Nezane ngane yentombazana. Kunalento okuthiwa mina ngifuna ubaba, mina ngifuna ubamama, mina ngifuna yini. Khona lo. Ingozi kakhulu into lena ngoba ingane ifunda ukumithisana lapha. You understand? So engakusho ukuthi kuyingozi ngempela ekuthenini umuntu akhule ngendlela yokuhlukunyezwa because yebo ingane kumele siyishaye but hayi lokho kweqile ukuthi ingane sokuthi lingadlile vele izojwanja alikho isizosikweleta kahle kahle. You understand? Yeah. Isizosikweleta ngeke ungitshele ukuthi hayi ngizodla kusasa ulambile namhlanje kumele udle namhlanje ukuze kubonakala ukuthi ulambile uyaphila umuntu. So ingane uma incisha ukudla icabanga kaningi ukuthi kasibani banakhiwa uhlala lapha uzohamba ayotshontsha and ngalokho uyadlulela umuntu amba uthi ugcine sebambile imoto zemali adubuleke umuntu afe and asewuthiwa umuntu akayiphethe kahle kanti umuntu wrong umzali. Ngiyaphinda leyo nto ngithi mina ngiyinkosi yokucabanga akekho umuntu okuthiwa isfebe. Umuntu oyisfebe yilo zala lo muntu obizwa ngesifebe. Yayizwa lona wena mawuthi afebe namhlanje umuntu oyisfebe uma wakho. Mawuthi wena uyisela umfana umuntu otshontsha kakhulu uyihlo because mina ngafunda umthetho wasekhaya nawe ufunda umthetho wakini. You understand? Okuba umuntu umthetho ozokuthatha ukunikeza mina umuntu okhulise mina ikhehle langikhulisa mina bathi umgelo kafundo wakho njengomuntu wakhomba umuntu uba yibhingu welengelelo. Uyayizwa lona umgelo wafundo wathi kumina ngasabizwa ngodumgeja ke lapha kwathiwa kudumgeja mfana wami abafowenu nje uphuma la ekhaya hamba abafowenu zowafica phambili. You understand? Wonke umuntu engibona ngibona umfowethu konke engikudla kumele ukuthi umfowethu akudle. Nami ngilale ngahlile besakhona abantu bephila. Iya umuntu umtshela inkinga yakho umuntu umbikele ukuthi mfowethu inenkinga 1 2 3 uzokusiza lo muntu. You understand? South Africa ayikho indlala. Kunamazwe angempela amazwe la kulandwa khona ubona ukuthi kulandwa ngempela umuntu ukulala ungadlile ubala. Uma uthi ugcina ukudla izolo fanele ukuthi ugcine kuseni. Amazwe afana no Ethiopia. Yeah. Angazi iSomalia yini. But Ethiopia kakhulu. Uma ingane ekhala namhlanje ithi lambile bayishaya. Bathi umdlile ngolesithathu last week. You understand? Lo muntu loyo lawo mazwe lawo amazwe anendlala ngempela okuyibona abantu okumele ukuthi babanjwe. But okay, okuyibona abantu okumele ukuthi bajothe. You understand? Bahambe bafuna yabona bahlukumezeke bathini. La South Africa ngeze umuntu othi uyalamba la South Africa ungeze umuntu othi uyatshontsha. Kula mazwe lasiphila kuona. Kumele abantu abulawe lo muntu. Utshontselana. Kahle umuntu otshontshayo kumele kubulawe uyise. Mawuthi uyise kade ashona kumele kubulawe lo muntu amkhulisa. You understand? Because uyena umuntu ofundisa ingane ukutshontsha. Mawuthi ingane yatshontsha. Mawuthi ingane yatshontsha umzali wena. Thatha leyo ngane hambe police station. Uvule case. Ibosha ingane i-underage. Yatshontsha ngithi ibosha ingane iyofunda. Yazi ukuthi khona ijela ngithi ibizwa ngani leli jela ingane juvenile. Yazi ayina chance akujolo lapha. Akekho ihlo lapha. Yofunda ngaphansi komthetho wegovernment. Akukuchanaza ukuthi uzoshona le ishonele cha iyofunda. Iseje dosi isigwebo kodwa iyafunda. Mawuthi ingane yakuhlula wena. Njengoba namhlanje kunemithetho yokuthi ingayishaya ingane izokuphophisa ini. Mawuthi ingane yatshontsha. Sayinela amaphepha ingane yejuvenile. Yohlala lo 2 years noma 3 years ifunde yokuqondile. Ubona ngathi uyithanda ngokuyise ejuvenile. Izobona ngathi uyithanda vele. Sonke njengoba sibadala sinjena nje sineyintshebe sakhula kubuhlungu sibona ngathi abasithandi. Kodwa namhlanje uma usukhulile udlule kuleso simo leso ejuvenile uzobona ukuthi umzali wakho uyakuthanda. Sukuyithanda ngosabili. Ingane mfowethu uma uyiphatha ngesandla esiqinile usukuyithanda ngempela. You understand? Ingane mfowethu uma uyibamba uyithela uswazi usukuyithanda because ufuna ishintshe. Uyangizwa mse? Ingane uyazi kunento eyingozi ngempela uNina-Phungalenja-Macananavister. Yabo okay njengoba manje sesukile emnganeni sesiyashada mina ngiyakushela intombi khona lapha
nesibuka abantu yakushare tudlu ntombi emadolo kanye wamthuka namthukutana ngafana impumulo kayihlo ekwasha wacima iqomo bese nawo udle ithupha ke manje lamqomo bese uyangana wena suka nomthetho wakho le ekhaya kinokuhlukunyezwa sefika mina ngiyakumethisa la ekhaya lezi ngane ngizele bese ujika onehlukumeza lezi ngane you understand lezi ngane suyiphatha kabuhlungu yokuqala lapha ingxabano because wena izinto oyifundela kini you understand yeah okay mawuthi ufunda ukuthi kuyatshontsha ngizothi mina mawuthi angahola ukudla sekuphelile ngikhola nge25 ukudla kuphela nge18 awukwazi ukubekezelela lezi insuku ezintathu ezimbili ezisele uze kufika umhla ka25 uzohamba ufisa ukuhamba ungene kumakhelwane bonke ukula ulahle khona utshontsha umfazi bese uphuma endabeni ukuthi umfazi asibanibani uyatshontsha you understand kahle ibaleke ngempela lento yobuntu ukuthi umuntu kumele utazazi ukuthi ubani uphumaphi umuntu you understand ngiyakuzwa but so kahle ibe wrong le mumbi emakhaya indaba abazali emacananavister lento yokuthi ama-2000 afeba ayikho lento nangikhona impela ngo-2000 wazamazama umhlaba kwane-earthquake kwathiwa kuhlangana i-century umhlaba uyabhubha abanye bathi washo wecima washona le ayikho yonke lapho vele uNkulunkulu makuhlangana i-century kukhona okwenzekayo you understand so engingakusho kuwe ingane yefana kanti ama-2000 andle bezo4 yini cha phela ngithi manje kuduma ukuthi wona wezwa nje ngoba nakho basha basheshe bazalwe manje yabo so kahle kahle umthetho bayibambela wona ngezandla zawo noma yini abayenzayo umuntu usicabangela yena mesayenza lona mokuthi akenze leyo nto wenza leyo nto ngesikhathi ukuthi akayenze ngaso ne wena uyayichitha lento ukuthi bona babefeba kanjalo ngoba mina I believe ukuthi bayafeba mina bayafeba bayafeba just for fun na yasifebe esikhulu bani Ramaphosa yeah isifebe sokuqala mina sithathu sifanelweni yilo waletha amalungelo wathi ngingangikho mina ngazi ubani mawuthi uRamaphosa kumele athathe uRamaphosa nempumulo enkulu simfanelweni uRamaphosa ukuze sinqande ukufela mawuthi uZuma kumele sithathe uZuma ikhandlela enkulu sifanelweni you understand mawuthi uThaba Mbeki kumele sibambe uThaba Mbeki nezimhlophe sifanelweni uyayizwa lona ngoba umuntu ozenobufebe angimazi ukuthi ubani umntwana yezingane amalungelo imaphi lo malungelo lawo okhuluma ukuthi ingane eshawa yabona abathatha amalungelo banikeze wonke umuntu osemhlabeni kodwa bangalingi bathi ingane eshawa yeah uyamthola ngoba ingane ayikwazi ukuyicabangela ukuze ingane icabangele ishaya nasesikoleni nasakho leshawa thina nangashaya impela ngawo ufika esibhedlela ngishawuthi ngikhuluma umthetho you understand esikoleni sangi la ngifunde khona ngifunda esikoleni samabhunu mina umthetho wathi ubanje impela laphana ukuthi mangabe bekunamanje apendwe kade mhlophe apendiwe thola sihamba lana singena lana ithini once wajump amathi thophula umthetho kanti besifundisa ukuthi kumele bediscipline yazi discipline yini idiscipline ukuthi uzazi wena hayi ukuthi kumele ngihlale kanje ngithi mina ngidiscipline cha idiscipline ukuthi uzazi wena ukuthi ubani you understand uzazi wena ukuthi ubani wakwasibani bani uyapi ufunani idiscipline le you understand before uhlonipha omunye umuntu uqala uhloniphe wena ezincane noma umkhulu ngakho ekhaya wakuthiwa hey wena awungena ufaka ikapisi endlini awungena ufaka isiqoko awungena endlini ucula awushamloze egcekeni awushayi awenzi awumemezi noma isinomanja uma wakho ukhuluma nawe uyakuye ngqofu uguqe phansi you understand ukhulume naye ngakho ubuntu lokho uyangithola awukwazi ukulahla ubuntu bakho ngoba uzokwazi ukukhuluma isingisi kwitizwana uyayizwa lonto so engingakusho nje manje kubantu ukuthi abantu abafunisise ubuntu babo besaphila kahle kahle ngingaphuma esihlokweni isihloko sanamhlanje ngokushilo ukuthi sithi ukhona na umuntu oyisifebe noma ubufebe into ezayo nje qhamuka kahle ubufebe uza nabazali because abazali bahla ucabanga understand yebo eSouth Africa sino president sinanani labantu yibona abantu okumele
khusele ekukhuliseni intsha kumele basekele kumele babambisane nathi kodwa yibona kakhulu abantu abasilahlekisa mo imihlathi yabo ngoba manje asakwazi ukukhulisa ingane zethu ngendlela omele sikhulise ngayo yalasana mina ngengazi u11 mina ngizazi zonke ingane zami angizali ngishiya mina njengofuthi cha ngizazi zonke ingane zami understand mina yami ingane ngayishaya impela mingayo children Ramaphosa ikhala elikhulu yewingiqhathe nohulumeni manje lapho ngoba manje into engizoyenza ngizopakisha impahla zayo ngishaya be-police station ngiswamhlazo iphoyisa wena angithi usiyazi ukuhlukanisa umthetho wami nomthetho kaRamaphosa hlala lapho wena swamhlazo waKaRamaphosa yena owasimelana ngoba kusho ukuthi lengane ayisangizwa mina izwe Ramaphosa hayi ngakuzwa shuthi ngoba kangaka umgxanga kuRamaphosa awumfuni ne angiboni Ramaphosa uyenzani ngoba manje mina ngokwami ngamgxanga kuRamaphosa okay awumfuni ne yini ongayisho kuyena kwibheksekena ke kuRamaphosa government ne uyibheksekena kuRamaphosa i-message nje yakhe ongamtshela yona namhlanje namhlanje itholile message yakhe nje uthini ke akasiyeke please bakithi Ramaphosa akasiyeke uRamaphosa yabona nje mfethu sisikwangela Ramaphosa akuhambi kahle oqala nje sisikwangela Ramaphosa abantu bondile bonke eSouth Africa bondile kubonakala ngempumulo ukuthi abantu uyana amakhala ngoba namakhala amakhulu somele nathi sifane naye manje senamakhala amakhulu uyayibona nto leyo kodwa ke empeleni engakusho mina ngeke ngisho lutho kuRamaphosa akenze ngendlela yakhe mina ngimlandela uRamaphosa mina yabo nje manje ngisifakile isifone angaze ngisifake funa soze ngisifake ngisho abantu amasosha sela ngeke ngisifake mina isifone yabo kodwa ke engakusho ukuthi uRamaphosa bafowethu ngimzondi uRamaphosa ninankinga naye enginenkinga nakho ukuthi intsha ilahlekile kakhulu intsha ilahlekile ngenxa yani yomthetho okhona njengamanje ukuthi ingane ayishawa ingane iyazibusa ingane isiumzali ingane that is why uzothola ingane ya12 years isinenye ingane manje ingane ithi no 21 ingane isinomzukulu manje ingane isiyazi ingane ukuthi yini ogogo manje sisela emthethweni but ngoba usho ukuthi kukhona imithetho kanjena manje kukhona ikole ezithi mengabe umitha during isikole ne ukufunda lokho usase esikoleni ne uyamitha abafuna ukuthi uye esikoleni bakhatha kwezinye uyigqoka uniform njengabanye abafundi kahle uyahlukaniswa ne njengabanye abafundi usafani nabo uthini kuloko wena ingabe into eright yini ukuthi yenziwe ngoba vele noma vele ngithi ukuthi ku wrong ukuthi mithi ingane incane ku wrong noma right ihlazo lelo okay lelo hlazo lelo ke ubona wena kuyinto eright yini ukuthi ingane kuthiwa azigqoki iuniform yabo njengalezi ezinye noma zinqanyule esikoleni ngabe into eright noma into wrong kahle ukube mina ungqongqoshe uzokufuna njalo mama one wave nathi utshali yabo wave ngathi isidleke zonogwathi alidleke sengqongqolo right ukube mina umuntu ophethe esikoleni ngabe ngithi ingane once imeter ayixoshwe ngoba akusona ingane sokumzali ixoshwe hawu umzali cha isikole esengane hayi sabazali umuntu wazomitha uzozala ngithi sekumzali la Shuthi Phungalenja uthi wena umuntu onengane ne obe nengane esafunda yena akanayo ilungelo angithi besikhuluma ngamalungelo la sakhuluma nangomthetho shuthi umthetho nelungelo kuyashayisana umthetho nelungelo kuyashayisana because ilungelo ngithi lami ukuthi ngifunde exactly umthetho wesikole uyangikhathi ukuthi ngiye esikoleni indlela embili lezi singafana umthetho nelungelo shuthi kahle yini kahle kumele kwenzeke ke yazi umthetho nelungelo yini mase kuhlangene kunento ngisakhumbula mangifunda kwathiwa kune umbrella word okune keyword each and every sentence keyword yes umuntu akakhuluma athini kodwa kune
key word i-contract mifika ngikusayina i-contract namhlanje before usayina i-contract kumele ifunda ngithi ufunda i-contract izothi i-contract kuwena unelungelo lokwenza lokho nalokho kodwa umthetho we-contract awuvumi ukuthi wenze lokho nalokho uyangithola so ingane nelungelo lokufunda uma iseyingane once yazala so kumele uyofunda ebusuku nabazali so kumele esikoleni sabantu abadala mina ngikhumbula imithi umuntu ngizafunda mina angazi wena wazala nisesikoleni nakho so uthi kahle wena kulabantu laba abazalile ubuthi wena ne abazali ibona benze lezo zinto angithi it's not i-fault yengane angithi why kumele sihlumezeke ingane why ngaxosha umzali ekhaya la emzini why ngaxosha umzali kungaxosha umzali ngoba kuze kuxoshwe ingane esikoleni ngithi ngane nelungelo lokufunda why ngaxosha umzali le emzini noma ekhaya kubo noma kephi noma eboshwe ke yena ingane iqhubeka ifunda ngoba uyena umuntu oronke phela before ukuthatha isinqumo sokuthi ingane kumele ukuthi ilokhunjwe isusa esikoleni kumele kuthathwe inqumo ethize understand kumele kube nendlela kahle yokulungisa lolo daba lolo understand kahle ingane mawuthatha ingane kube yini okwenziwa mitha wena nokwanda asho nokwanda ukuthi hayi mina bese ngivukelwa kakhulu o mina bese ngiyabona nje kunengane emitha uthola idlongoliwe yeah true understand leyo ngane leyo kumele ithathwe ilungiswe ngendlela right ithathe ifakwe esikoleni ifunde iqhubeke yenze counseling nani kodwa ingane othola ukuthi ingane okay ingane izithathela umthetho iyazibusa mfethu yikho nje ukuthi siphile emhlabeni wabelungu uyabona nje lo mhlaba esiphila kuwona wabelungu ingakho kubusa umuntu namakhala amakhulu wabelungu uyayizwa lonto ukube kuthiwa siphila sibuswa njengoba nje eSouth Africa sibuswa uMisuzulu isilo ngaba yikho yonke lento leyo because njengamanje uzothola ukuthi isilo kumele sigcotshwe lezo silo kumele sigcotshwe uhulumeni kanjani isilo kumele sithole imvumo yokugcotshwa uhulumeni kuyisilo ngoba isilo singaphezulu kahulumeni uyayibona lento leyo amanyala wodwa lawo so ezinye izinto azenzeki kahle because amandla wethu sewuzulu athathiwe asinawo amandla thina ezinye izinto uyazibona lento omelungiswa nje athatha uRamaphosa ekhalela ikulashon le England zolungiswa le eEgypt manje silathi neSouth Africa angazi ukuthi naye amanyala wodwa lawo Phungalenja sesivala kuPhungalenja TV esihleni nenzuzo yangithi Zuzo Media Production sesivala uthini kubalaleli emakhaya into ongayisho kubona bafowethu iyakhuluma nje manje ngicela injula buchopha bala yakho ukuthi ulalele impela nje mase ngizoshaya ikhanda ngoba manje kodwa lo mhlangano bafowethu engakusho kumina ngila ngikhona ngenxa yena lezi ekipa ziyatholakala ungithinte enambeni yami ongamavideo amanye number 07222011 bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise sicela isilandeni sifollow lapha ku YouTube uPhungalenja TV TikTok Phungalenja TV Instagram Get Just Phungalenja Facebook Phungalenja TV bafowethu siyabonga kakhulu sihamba nenzuzo sibambisene kakhulu nenzuzo bafowethu so sihlakani phela nje nenzuzo yonqamuka ingodo yabona into lenezo so sebanga kakhulu bafowethu inzuzo iyona sithethe yasipola yasikhona besinga impela nje sivele phambi kwenu ingekho inzuzo siyabonga kakhulu nakwinzuzo siyabonga kakhulu nakini bantu sika subscribe lapha ku YouTube kakhulukazi niwabuka ama video ethu ni like and comment and share nenze yonke into efuna ukwenza no delete manifona nenze yonke kusebenzeke lokho bafowethu siyabonga kakhulu bafowethu amazama okugcina danko